Yaba mfowethu sanibona uphunga lenja lesidudla sendoda sithundi siyafafaza nontelo abantu bafazi baningi inkunzi yembongolo. Isandla somntwana makona ofela kuyale sinqa sesidudla esona sanamshado nje abiye pomole bangembeleko. Right bafowethu namhlanje angihambi ngedwa hamba nabafowethu ababili engabaza amagama abo. Ngizocela before bayichaze ngibabuze mina uPaul bani. Ngizoqala ngobhuti ngale ofaka into emhlophe sanibona manje. Yebo sanibona. Niyaphila wona? Ngicela ukuthi but uthatha ithuba ubingelela abalandeli bami haya bakho. Ubingelela abalandeli bami laphana uyichaza ukuthi ubani uze nganda ekhaya. Sanibonani balandeli baphunga lenja. Yes. Nibingelela ucela amandla kwaZondo la phansi eBigville ePotsheni odume kakhulu ngikaGeqele. Yes. Yeah. Ngoba ngilana nje kubhuti uphunga lenja. Yes. Sithi asonithulela umsebenzi weqembu lethu ojikanela. Yes. Umsebenzi omuhle esinithulela wona. Esizothanda futhi ukuthi nizothokozela. Yes. Yes. Mapho waseBigville andweni? Ngiphuma khona impela eBigville. Oh, kude angana ngakini nasemazizini. Useduze kakhulu mfowethu kuseduze impela. Oh, hayi. Asiphila. Usho ukuthi soba umkhaya madozi nje. Hayi siyabonga kakhulu siyakuzwa but umfokazi wami seyichazile bafowethu babaculi but sacela uthathe ithuba ubingelela abantu. Oh cha ngizobingelela nje abalandeli bala ekhaya. Yes. Kwaphunga lenja. Yes. Ukilizika lo umfana kaMkhize phansi enkandla. Yes. Bayebethi abamazi ukhuluma abafazi uphele emashalofini. Yes. Angazi babekubona iblog. Ongu leader nohola iqembu lojikanelana. Yes. Esisonethulela lona namhlanje. Okay. Ngicabanga ukuthi bafowethu niyazwela asikho isidingo sokuthi ngibe lokho ngichaza into eziningi namhlanje ngikhathele ukukhuluma nongizwe naye wenza imanga lapha online nabo bonke abantu bazenzela nje umathanda eSouth Africa online nje ngathi usedume kakhulu manje le nto yaqala ngo2 seconds ihamba no mabalengwe ya online njengamanje wonke umuntu athi ama toilet aseyatholakala online bafowethu yonke into ungayinyela nje online bafowethu ngisacela ukubuza niqale nini emculweni endimeni yomculo mfowethu sifike 2012. Okay. Sisebenza namaqembu nje ahlukahlukene. Yes. Sisabambisana sesafoma iqembu esafika ngalo kwangabafana bakwaNjongo. Okay. Sibambisene noGwimi uGatsheni. Yes. Abanye bafuthu bakwaNjongo. Yes. Nomunye mfuthu isinaye eqenjini ongekho njengamanje uNcemadogo. Okay. Nomunye uSibuko osesothe emzimhlophe. Okay. Saphusha nje since 2012 siphusha amademo. Yes. Uthe 2013 kwaba khona ungaboni ngasolinye nabafowethu. Yes. Sahamba noGatsheni. Yes. Sakhipha abalayezi abahle. Yes. Sasebenzisana washintsha igama labalayezi wakhipha uKhuzani Ndlovu. Okateni osophongolo. Yebo. Okay. Saqhubeka sasebenzisana naye kwakuhle. Kuthe ngo2017 la siqale khona ukuyimela sakhipha ujikanelana. Okay. I-first album yethu leyo ibihloko ebisithi Bachoma. Yebo. Man ngicabanga ukuthi ngikuzwa kahle mothi nakhipha i-album ethi abaqwayiza abahle. Sasiqwayiza sithi abantu osho ngithe sasiqwayiza ngaleso sikhathi iqembu silala nabalayezi Abalayezi. Yes. Okay, akuzwakala bafowethu hawu lisebenza loGatsheni yini sichomana sophongolo uGatsheni igagu lasophongolo. So bekuphi umnyaka nihlukane ngomuphi unyaka 2017 ngasho ukuthi nakhona 2017 besebenzisana naye ngoba kuyibojikanelanga besibhekwa nguye. Okay. Sisebenzile naye. Oh yes. So zikhona ingoma akhona ziyatholakala mhlawumbe online. Kulezo ngoma lezi lo album leyo sikhona ku YouTube. Okay. Yes. Iya-downloadeka. Ilena esisebenze ngaphandle kwakhe. Kodwa cha khona. Sisebenze ngenxa yokuthi nabebhizi. Yes. Yebo. Mhlambe niyayisaba ininduku ngoba manje ungeza umuntu eshesha athi hayi akukho lutho. Yenze ukuthi usevumile ungaphansi kwencindezi ulawo ukuthi. Cha hayi ukuthi
hayi into ngesikhule ngayo sijwayele umdlalo wensizwa siyawazi Yakhala. Yes. Mhlawumbe nakuyo iCD lezi yakhala sazi. Yes. Ikhona ingoma engangayizo lapha na enayibongo. Ayizindoda igijima lapha kakhulu bando nayibongo ezinzimanje. Bathi inkhula belandula nje into umntwana bethi inkhula sikudle. Ngabe ngiyazisho wena bhuti manje zihloniphekile lapha senzela abantu. Kodwa bathi inkhula belandula nje sibumbu sengane bethi khula sikubheke. Aswabatoza. Hey, ngasho njalo ngathi mina mafela finqale, mafela goleni, mafela sponge vele bonza kasho ke. Yebo. Hayi khohla ushukela uthole bonze sizwa. Hayi ngithola khona isigameko kwempela. Impela. Bathi umbhebho intombi ophamba kwafo bethikhipha phela sikhikhela udadewethu lo. Bafowethu kukodwa engakusho ngiyazi ukuthi kwencamera ngivele. Yebo. Kodwa la ngivela khona ngithi mina ayilishi iBhayibheli impela nje muza kumaskandi. Hayi ungaqoki ifoma ungabe ungikhulelela. Bazokuqala. Bazokuqala. Uyahamba neBhayibheli. Uyahamba nesuthu ngomfundisi. Uboqhenya ngothana. Uyabona khona sesikoleni wangehlula. Yebo. Wathi ubhuti umavava mfana lento izokulibaza. Ulimaza lento. Mama suka imphi manje? Hayi ngitshona la amaphoyisa. Impela. Ngekho kushuda ke. Uhambile. So bafowethu ngisacela ukubuza ne ukuthi yisiphi isizathu esenza ukuthi nize nihambe nonke ngoba manje thatha ukubheka isindi indlela enihambile. Yisiphi isizathu elenza ukuthi esenza ukuthi nize nibone ukuthi no kuyaphileka sisindawonye le ndoda isho ukuthi noma nginalensizwa le izinto zami ihamba kahle nawe usho ngokunjalo yini? Bhuti ukuphendula lo mbuzo kunekhehla elisikhulisile. Yes. Ngokwempilo. Sitheme sifika la eGoli safikela kilo. Bathi uvendla kavendla mkhona unezinombolo lebele yaganda lafuka emzaqema sibombo sengane simane kini. Umthondo kwangena uhlomezela wahlaba wafuqa futhi kuhlaba somthithi ngoba yana. Yes. Yebo uyena ngibaba kithi njengamanje usikhulisile nosiphushile saze safika la esikhona. Yes. Uphi yena manje? Usejulius khona. Sasekhona. Ngoba ngizongathi kulezi ibongo zakhe kukhona isizwazi umzwatini. Yebo ngisikhova simane kini ngana sathunywa ngumkhulu kwaZulu. Wathi asiyothakatha safica kubethele kulomuzi sathi yanza leyo bafana basemangayana. Madoda namhlanje ngani ngambeka la. Ayofana ufisa ukuba intombazana phela bafona ngicabanga ukuthi nezwela njengamanje lo msebenzi okhona uphume nini? Uphume last week Monday. Awu, musha kanti? Musha sha. Mana bhuti uyatholakala online. Usuyatholakala online bhuti. Sithini isihloko sakho? Ihloko sakhona sizabalaza sonke. Sizabalaza sonke. Ngicabanga ukuthi isizulu leso bafowethu akusona isilungu so quality lesi esithi wathi sengikhohliwe lento. Kodwa khona lokho. So bafowethu sacela ukuthi umsebenzi mangabe uphumile amaqhawe akithi madoda amaqhawe wethu abaculi abakithi abaculi bethu sicela isupport sizabalaza sonke. Uma ungena yazi futhi mfowethu kulula manje into za online zilula ngoba awukulokhu kuphela. Umke wabhala wathi sizabalaza sonke ukuveze kule ngomculo ubani yonke le nto le izovela. So bafowethu sicela isupport kakhulu ukuze because umuntu ngeke umazi ukuthi uzokusizaphi yayibona lento le ngokuthenga music wala madoda kuyenzeka ukuthi nawe ukusize because uzolalela something uzwe ukuthi no labantu bahamba ngolwami unyawo nami ngifuna ukuba yilento abayiyona uxhumane nabo bakuthatha bakubeke la ungakazi ufike khona or wena ubathatha babeke la bangakazi bafike khona abakazi futhi bacabanga bakhona uyayibona lento le so bafowethu sicela support umculo umusufikile kuwo udlulisele kwabanye hayi ngoWhatsApp uyayibona lento so bobhuti ngisacela ukuzwa ukhona umuntu lapho kulezi ngoma awuphendule abantu sazi kancane ngisho ngithi nje khona hayi ukhona kodwa hayi ngaleyo ndlela hayi ama voice note akulinyaza umuntu hayi lo muntu lapho ngo voice note hayi voice note manje ngawulindela yini ama voice note uhamba wesikhathi cha mfowethu hayi asirecord online okay hayi yebo wena umkhaya inkosi yayo kodwa cha hayi singakawubamba ushuli ama voice note ngoba uyahlupha ushuli ama voice note ngoba manje
Voice note sathi akahlahla anabanikazi ba. Uyabona nami ngemphala kakhulu ngendaba voice note kodwa kona ngiyawazi sengawo. Voice note. Wena umuntu wasengahla nje. Ehamba voice note. So mhlawumbe ngohamba kwesikhathi sizazobona mhlawumbe selihlukene omunye sevula iqembu lakhe nomunye nelakhe iqembu. Lokho mfowethu hayi ngoba sobisixabene ngoba kumanje inkulu abelandula Yes. ibhisi Yes. ugilizika ubhisi Yes. ngomsebenzi wakhe Yes. but sisasebenza sonke ukukhula kwesibongo ukhula nje komuzi yebo ngoba phela umuzi mfowethu ukhuliswa abantu ababili bese kuba nabanye ekumeni bese kuthiwa no sesifaningi kakhulu manje awukhulu umuzi yebo lento ngoba phela amakunda nahlale emgodini owodwa adlana imsila yebo lento leyo so ngiyabonga kakhulu bafowethu ngicabanga ukuthi abafowethu laba baphenduleka abafowethu sacela ukuthi nibalandele akhona yena ama page mhlambe eninawo enkundleni zokuxhumana sinale page ku Facebook ojikanelana yebo. Okay, bafowethu sacela ukuthi ni like ama page ngicabanga ukuthi nilisile page hambani niye ku Facebook nifike ni subscribe ni khona lokho ni follow ni like nenze yonke lento niyaziyo emdume ngazo ni share ni comment ni like because ama post akhona sengeke angena nami kulo ipage impela nje iphilayo so bafowethu siyabonga kakhulu isupport sicela ukuthi ibe khona mina nje ukuze li support kubantu ukuthi abantu basisupport bafowethu. Yebo. Njengoba nikhiphile manje ngoDisemba niyakhipha yini? Besingakahleli ibhodi. Yes. Yebo. Besingakahleli sesingayizwa mhlambe ecommittee nesiphethe. Yes. Ukuthi lona lithini. Yes. Iningi ngaphansi kwa company mhlawumbe. iGZ Music 8 production. Okay. Nisebenzisana nayo kahle kodwa. Yebo. Isebenza kanjani yona? Mhlawumbe khona umuntu ofuna ukungena kuyo okhona umuntu ozwile ngayo. Isebenza kanjani yona? Bhodi ngasho ngithi isasiphethe kahle. Yes. Ngoba istudio iyasifaka. Yona isirecord yonke umsebenzi umthwalo we studio noma we recording uphethwe niyo. Yes. Distributing ukuya. Okay. Thina ukuthi usicule nje. Ucula kuphela. Yebo. Ke kuyezwakala abafowethu. Ngicabanga ukuthi abantu abaningi bawadinga amakhampani nina okwenisekulula abafowethu njengoba kunjena nje. Abantu abaningi ngeke ngakhuluma bokuqala ekudala ucula seneminyaka impela nje o 15 years kuya le phezulu ecula kodwa akazi asayine indawo. Uyabona? Naye umesho uthi kusho ukuthi akanayo inhlanhla yama companies. So ngicela ukubuza abafowethu ukuthi ngelinye ilanga before ngifike kulo mbuzo ngifuna ukwazi ukuthi iziphi inkinga mhlawumbe nidibana nazo emsebenzini wenu. Ziningi mfowethu. Ziningi kakhulu ngoba one indlela esimukeleka ngayo emphakathini esiphila kiyo. Yes. Babodwa abathi nanizama ukwenzani. Babodwa bathi lento enibona ukuthi iyofika phi. Bakhona futhi nabasupporter futhi bethi indoda phushana mohle umsebenzi. Yes. Yeah. Ngoba vele phela abantu abafani befuthi. Kodwa ke angithi yazi ukuthi abantu ngeba endawonye bengemanzi. Yebo uyabona and abakuphumelelisayo laba abangakufuni. Uyabona because yibona abazothini awuthi ngiyibona namhlanje ukuthi uyenzeni bengazi bayakuphusha ukwenza lokho. Uyayibona lento leyo. So nangu umfana sesikole nje manje grade 10 grade 7 grade 12 ufisa ukuba umculi naye ningathini mhlambe ukuze nimkhulise noma nimluleke umfana naye ufisa ukufana nani because nisibonelo ngakini bakhona abafana abafisa ukufana nani ungena nje e-studio. Nithini kuthini ukukhuthaza kwenu okuxeka kwenu? Awuphawule body ngizophawula siliflower nje eliyelo singasho sithi abafana abalekile ukuthi basiqede isikole. Ngoba la emculweni win or lose. Kubalekile ukuthi abafana bafunde bangene emculweni bayifake bona emculweni mabe uthanda. Kubalekile ukuthi balilandele futhi usiko phela leli. Kubalekile ukuthi bawulandele nje umculo kahle kuze bangene kahle emculweni. Bodi uthini phela?
ukunezela ngenkulumo bafuthu yaba bafuthu abafundi baqhubeke basiqede isikole. Yes. Kodwa ke angisho ukuthi ekufundeni kwabo bese bekhohlwa ikhono labo. Yes. Ngoba esikoleni into enginotisile esikhathini samanje kuyafundwa manje ikhono lakho abakwazi ukuliveza. Yes. Ikhono lakho nguwe olulwelayo. Yes. Akafundi umuntu azo okwencwadi bese ikhono lakhe alilwele. Yes. Ngoba umuntu nomuntu wazala ifumbethe. Yes. Asimazwe ifumbetheni. Ukuze ubone ukuthi mina nakho usho ukuthi ngangibizelwe kikho. Kulwele. Yes. Especially ke la emculweni, umzima siphethe. Sithwele umzima ngoba kunabanye abafowethu nabadumile nje. Ufica bengofudumela support. Usiyakadla nje. Cha angigadli bhuti kodwa nje inselelo esibhekene nayo singabaculi. Yes. Mawungumculi ufuna ukwazi ukuzenzela Into yakho. noma ube creative ngesilungu. Yes. Uthi noma udlala into umuntu akulalela. Asho ukuthi hayi iyashaya lensizwe. Yes. Engasho ukuthi wayifudumela ingoma kabani. Yes. Mawungena emculweni ufuna wazi ukuthi uyapi. Yes. Ubhekene nani. Yes. Ngoba babodwa abantu abazobeka amabala noma bekhona bazoke sekubabona bebancane. Laba ababeka amabala qina lapho. Exactly. Yes. So bafowethu nithi ubahlebe imicimbi khona mhlambe onihlelela imicimbi oniyihlelela oniyalifuna uxhaso ngiyafuna ukuthi ngelinye ilanga nani kumbuso wamaciko mhla umbuso wamaciko uhlela imicimbi obhuti ugencobo noma nobani nabanye ogezani mhlabe ehlela imicimbi niyafisa yini ukuba khona ne right nje sayidilene kuthini ukukhala kwenu kubo Uthi thindi indaba enkulu yabahleli bemicimbi. Yes. Yabona njengathi nje esisafika endimeni sikuthwele umzimba. Yes. Ngoba noma kuthiwa mhlambe ukhona ukuzama ngenamba yomhlelo womcimbi. Ayi ngothi amfonela utshethe ngisebhizi uzobuya kimi. Most amfonela utshethe hayi sokhuluma kusabhede. So nje ikakhulukazi kuthina bafowethu esisafikayo sikuthwele umzimba. Siyacela ukuthi abahleli bemicimbi mabehlela nangapha ngakithi babheke. Yebo angeke besithathe sonke kanye. Kodwa nje ngaleyo ndlela mengathatha labo ukuzayathatha abanye. Yes. Sivele nje ngendlela ehlelekile. Yes. Ngokulinganayo kungabikho ama favorites. Yes. Siyacela abafowethu abahleli imicimbi bakhona obhuti ugela phana kwaNgcobo bakhona bonke nje abahleli bomcimbi bafowethu siyacela ukuthi nathi sifikayo nabafowethu abafikayo nabo bonke abantu nibheke phela ngoba banendeni uyayibona lento le yebo asinabo abalandeli okutheni kodwa ke imndeni sinayo esifisa ukuthi nathi siyone because sometimes umufika emcimbini la khona maybe umculo omkhulu mfanele Khuzani naw ufike lapho abantu bakurecognize bakubona abantu uyabona lokho kukwenza ukuthi ubonakale nawe ukuthi no man ukhona usibani bani baqala bayakulandela abantu because beyakwazi manje because uvele emculweni emcimbini uyabo. So bafowethu sicela ukuthi nisupport wonke umuntu nje osafikayo emculweni sicela ukuthi nisifake isandla mina angimfuni umuntu ozitshela ukuthi hayi mina umhlelo womcimbi mina kodwa uhle ubizwa Khuzani nomthandeni abantu abasebevele baziyo ukuhlanya lokho uthakathi right bafowethu ngicela ukwazi ukuthi mhlambe ninanitshela ukuthi nizokhipha nini album njengoba nithi ngoDecember anazo ukuthi nizoyikhipha ngokuhlela kwenu na ukubona kwenu ngicabanga ukuthi ningayikhipha nini ialbum and le ekhona njengamanje iphusha kanjani kubantu uthi angifuni ukuthi ngiqaba manga kubalandeli ngithi mhlambe ngiyazi ukuthi ngizokodwa ngahlambe sengaba ojilanelanga ngingaphuma kunya kozayo
maybe kulonyaka noma kuqala unyaka uzayo early Okay. kungaphuma oyedwa phakathi kwagilizika nenkulabelando ngeke biphuma kanye kanye. Okay. Yes. Ngoba phela nibangisana. Yebo, kodwa nje oyedwa wethu between kuphela konyaka nomqala konyaka. Ikhona lizophuma. Okay. Yebo. Aphinde lo umbuzo. Ngicela ngikhumbuza phela. Phendula mbuzo. Kanti kanje kunjani? Angikhumbuze nawe. Uthi le entsha i-album abayigivile ikusha kanje. Ngiyabonga. Ukupusheka kwe-album cha ngiyabonga nje kakhulu kulabo sebebonise i-support Yes. Hayi manje. Ngizana. Ngimile. Imeni. I think manje. Manje bengibheka le. Kubeka. Ku-YouTube music cha siyabona kuyakhula ama-viewers Yes. and angeke ngisho ukuthi kuyabheda because siyafika asikaziwe kangako abaningi abakasazi. Yes. Ngiphinde nje ngidlulisa ukuxolisa futhi kuma promoters ethu Yes. obaba umshazi Yes. abobonqonqulu abobakhe Yes. lamadoda asiphushile futhi Yeah. savilapha njengoba ngisho ukuthi le album ethi bayachoma yona besiza kahle ngathi sibe nokuvilapha. Uma kuthi khona okunye nikudinga abafowethu ningakhomenta lapho ngaphansi nisithinde futhi uthini umyalezo noshira abantu. Umlazo nje wami ukugcina ukubonga bathandi bomculo Yes. wonke ngoba angiculeli abantu abathize nabathize kepha ngikuculela wonke umuntu okhona ezweni. Yes. Ngoba nemlayezo ekhona kwi-album yethu ihlukahlukene iyakha iyagxeka Yes. isothandweni nasokholweni. Yes. Good. Yeah, hayi. Nami ngisho nje ngithi abaphume bonke abantu amaphethelo basiphe isupport. Yes. Ngizoyicelela nje nami emangwaneni namazizo ukuthi aphumpela ngobuningi bawo. Yes. Njengoba sesifikile seyiwojikanelanga. Sicela nje basiphe isupport abantu bazoyizwa iCD ke. iCD iphethe wonke umlayezo sonke isimo okuso ngaleso sikhathi uzosifica lapha kuCD. Mawujabule uzosithola lapha kuCD. Yes. Usosizini uzosithola lapha kuCD. Yes. Yeah. Bafowethu ngicabanga ukuthi nayo iCD iyavela iCD lapho ojinganelanga iyatholakala noma ikuphi ke bafowethu. Le CD isprayiwe akuyona leyo 400. iCD impela ke lena bafana bakithi aphumile ama CD yakhona ungabathinta izithini inamba mhlawumbe. Inombolo esitholakala kuzona 078 084 0297. Ojikanelanga bathintele bafowethu imicimbi kodwa vele sizoyifaka inamba lapha escreenini. Imicimbi yizo zonke izinto ezikhona mangabe ufuna iCD bathinte uzoyizwela wena. Bathi yonke into ikhona lapha ngisho ngathiwa usiphi isimo uzosithola isimo uzokuthola ukududuzeka uthole lapheka kuyo lento. So bafowethu ngicabanga ukuthi siyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise kuyezwa okukhulu kunalokho umusic hayi into yakithi. Siyabonga kakhulu bafowethu. Siyabonga. Yeah. Awuyibambe la. Yazi into siyenza lapha